Yensizwa ndoda. Yini wabhalansa ngeqhaza elilodwa yini kwenze njani? Wavela wahlalisa kwezibhanoyi nje sekushoda icapha ngene abantu. Hayi bo mfethu izinqa zami beyivutha mfana ubungayibona izona. Vutha mfike mayi. Hayi bafana nani nezinqa ezivuthayo. Hayi kodwa sike siyeke ke phela leyo. Mfethu, waya amantombazane emahle angazi lutho ngesikole. Ukuthi amanye abazali babo babephuza kakhulu bese abathwele isiko base bephazamisa utshwala. Amanye awayinaki izifundo, athanda ukuqoma, ukuyitshela nemali ngaphezulu. Sengiyakuzwa wangicacisela le ndaba. Mfethu, fana impahla engiyishayile. Yini leyo? Yabo mina ave dleka amantombazane la. Bamba la. Ayifana wami, tshela wena. Yini lento egqokile? Ugqoka into egqokwayo. Yabo kulomcimbi lo ozobungenisile. Hayi bafana nginitshela ukuthi imina engiyoyiwina leya competition iphimbo lami liyobe liqhuma phezulu. Kuyobe kuqhuma ubuzwilili. So hayibo stupho. Ngiyanitshela bafana. Kodwa ke yabo mase kuthiwa khona amanzi manje bengizovele nginiqhumisele le iphimbo lami elihle. Hayi ngaba vele osisibeza namanzi hayi. Bosisi. Yebo. Wena lokho nje oshisa abantu osiphuza amanzi phela. Hayi uthi ngiqale ngalobhuti wekami. Yawe ne udlala ngabangani bani wena? Ngathula amanzi. Hayibo manje yini kwesenjani wafela uzongithela ngamanzi Wena indaba? udlala ngabangani bami. Yabo, kokuqala lo wafela nomngane wakhe, umngane wakhe wafika ngiqhumisa impama manje futhi sekuwena yini kwenze njani? Ike ukuthi udlala ngabangani bami. Udlalelani ngapha? Awusho ke sisi. Sengizophuzani ke mina njengoba Hayibo mfethu ibhadi lami. waqala ukuthi abafana abashise manje sowumthela abafana ngamanzi. Wena sicupho wahle ukuphapha wena yazi. Manje mina mcisho ngathola amachaphazela manje. Okungimele uqhumisa ngempama. Hayi ho. Wena ke ukulodani uwenza impidane silakweni. Imbidani yani? Imbidani lentathu uqeda kuyenza manje umthelela nje ngamanzi. Ikuthi wena ugodo udlala ngabangani bami yini bedlale ngapha. Uthi angiphinde nje. Yabona noba uthi ngisazokhuluma. Hayi insizwane mfana hayi. Ngikutshela namhlanje ngifuna ukuyobanyisa. Ngifuna ukuyobenza wani hayi. Ngiyakubona nkabe yami. Hey madoda sokhuluma lesi sithathu balifoni. Hey madoda. Ngiyeza kuthiwa yini lo nashaya unsizwa. Sasha unsizwa. Ukuthi watshotshe icassette ethi akayazi ufana. Ukhuluma ngani lo bhuti? Mfana wami la nathi. Yabe lento okhuluma ngayo. Ngifuna uyithathe yangezwa uyifake la emakhaleni uqede lapho unkompe ikhala uqede uyikhipha uyifake la emadlebeni ulikompe nedlebe emva lokho uyayithatha uzoyibeka la emakhaleni uqede unukisa uyeke ukusikhulumela lensambathe ositshela yona Manje ntshethi ngiyangithusa lento enenza la. Uyasazi kahle lo mfana. Yendo, uzositshela sena ukuthi usitshela ngone yazi. Ayazi ngizokuphulisa. Wemadoda. Ususkipha nje lo. Yenzani insizwa le? Hey. Ihlangane lakho leli skip. Akulona eshangane lo muntu usebenza nami ma BSS. Hayi pho thina singamazi. Hayi phela wayesebenza ngale yena saswipe. Kodwa ke nina nihlangene nalokho. Phela nje ukuthi iBSS leli. Sambe ndoda. Awu bafethu kwenzana la. Lamadoda akho lawo. Ngiyeza ukuthola amadoda ajolo ukukuhlupha. Bese ngizolungisa wona ke le ndaba. Le yathi ngikuxoxela ngayo le. Ngiyakuzwa. Yazi ududi into le ngizwa la. Awu mfethu yini ungixavuna nje mfethu indaba. Lana ke wena. Yabo into enzeka la. Ngiyakuzwa. Kwamaforum. Iphelela la phakathi kwamaforum. Onami yabo le ngalo ngizoyiqada. Ngilimaza. Right. Sinyanyisa la. Asifundo indoda ongumfazi ndoda. Sifunde yonto leyo. Sambeni. Manje ndoda ungitsheleke.
indaba lamadoda engakwazi. Hey mfethu angazi nami amadoda noma sisangene ekhaya. Hayi wena udlala kancane wena. Hayi, udlala kancane. Futhi wena ukhonibhiwe uyangitshela ukuthi uyalova emsebenzini. Kusuke kuyinkinga ndoda. Amanga lawo ungitshela wona. Sami. Yazi mfethu awungitshela ukuthi ngale washiya kunjani isimo. Hayi ngale ngafe ngathi ukulunga lungisa kancane kwathi ukulunga nje. Ngoba abantu bangale besebethe ukuqoqeka. Ingakho usubuyile. Hayi ngakho sengithe angize ngala. Angiyakuzwa. Ya. Nawe kuzomela unyusa amasokisi. Handi sinjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Usaziwe? Hayi uhlele endlini. Uyajola? Ya ngiyajola umuntu engijola naye usebenza naye iforum. Ha sonke lesikhathi usebenza ifuna mawazi ungitshela mina. Hayi bengingasitholi isikhathi sokutshela. Hayi okay, yazi nabo awushaye ngevideo call ngoba ngifuna ungiphelezele. Hayi okay. Yena bese nabo. Sitha ungethela size kwena. Wena mcishe londa. Awatshoni neqisa kele. Hey lalela la sisi uzophuma kwezami indaba yazo. Wena abantu bazohlezi nje bezophuma indaba zakho. Umngane wami uzointroduce kwena. Mubuka mina nalo English long tshela mubuka mina ngiyahlangana nalokho. Yazini bafowethu nawo mngane wakhe. Aningishina yilo sisi. Azikubona ohe? Athelwa ke ngamanzi futhi. Hayi kahle upapa nesicupho. Awuze la sisikhuluma. Sisi ngikhuluma nawe uza la sikhulume. Manje ke Andisa mfethu. Wenziwa yini mfethu ukuthi uzobiza abangani bakho bezongisela ngamanzi? Ngoba ungijolela kabi. Ngijwayela bungani. Ngibhanqela nosisi wami. Angithi Andisa ngakutshela. Ngathi usiswasa ngisamfuni kanti kuphi ongakuzwa lapho? Eformal. Ngampela ukhunhle. Ona information asayihlanganisa kodwa adinga ukuphazanyiswa. Yazi bethu ngihlangana nalesiphukuphuku lesekuthiwa ubani? U1. Sure. Sithi mfethu sifuna ukhola ngokuthi sisegroupini. Bawayizwaphi into enjalo? Dakiwe, umtshela ngani ukuthi udakiwe? Hey, lo mfana uyahlangana liya wena. Asiphuphele. Sengasebenza ngasebenza ngesizobheka ngemali. Thina abantu bemali la. Bazodlala la. Cabanga mfethu, lo muntu lo mekusetshenzwa akabi khona. Kodwa mase kholwa uyafika kanjani? Shuthi unyawo lakho luhle yabo. Luhle lumbi futhi. Hayi. Silapho ithini indaba? Hayi mphathi akho lutho etheni kodwa yena ngizamile ukumlandela izona. Behlena lesitudla lesesumngane akhe. Phela ikona ke ngikutholile lokwaseza kuwena. Besingekho isidingo sokuthi uze kumina. Ungitshela lonto leyo. Besingekho. Yazini kumele uyele umsebenzi. Ibambele mina. Kanjani mphathi ngoba uyazi ukuthi lo msebenzi ngiyawudinga. Hayi ngizoyibambela mina. Vele ngiyawazi ukwenza awuthi bengawazi. Isikhathi benganaso.